Ngishunayelwe inkosi abakhokheli amen yonke ingcwele kaNkuluNkulu ngiyanibingelela kwelihle nelingcwele igama lenkosi yamaNazaretha uNyazi lezulu amen ngomuntu ke onamahloni kakhulu noba sabaya abantu uma bebangaka kakhulukazi mayisebembethe ingubo emhlophe bayashintsha kungaba abantu kepha babe ushembu uqobo lwakhe nami ngiyacela ke inkosi ukuba njengoba sebeshintshile bephambi kwami sebewena nami inkosi kungabi umfana nje wakwaZindela omthumile ukuba melapha kuleli chibi nakuleli ziko kepha inkosi nami ngicela ukuba ungishintshe ngibe umntwana oyiNazaretha igama lakhe ngoba uma ngiqhubeka ngiba umntwana wakwaZindela phakathi kwakho njengoba labantu sebewuwe kungenzeka inkosi intambo ongibekele yona ukuba ngiyigijime ingehlule ngoba wena inkosi umlilo uyashisa ngiyacela ke inkosi ungipha izwi nje noma elilodwa lokukubabaza bese ngihlela ngezansi Ibahalimazile khona kuleli bandla wakwaNdunakazi esikhawini kwaGibisila wake wahlala umfundisi ngelinye ilanga engakaba umfundisi waleli bandla wayesehambe enkosini yakwaNzuza eyocela ukuthi ucela ukushumayela ivangeli likaShembe phakathi kwesizwe senkosi yakwaNzuza hamba abaningi bayamazi umfundisi uNdunakazi umabhasana amabili elinye lokuya elinye lokubuya uma ifika enkosini yakwaNzuza ithi inkosi ngiyakuzwa Ndunakazi ukuthi ufuna ukushumayela leli ivangeli likaShembe kulesizwe sakaNzuza kodwa ngaphambi kokuba ngikunika ithuba ukuthi ulishumayele leli ivangeli kukhona inkinga ekhona esibhekene nayo lapha kulesizwe kunomntwana wakwaHlabisa isibongo lapha ngaphesheya okade walahleka uma Ndunakazi ningathandaza kubuyelwa umntwana wakwaHlabisa nginganikhulula ukuthi kuleli izwe lakaNzuza nilishumayele ivangeli likaShembe wayeseNdunakazi ethembisa enkosini wathi inkosi ngiyacela ungiphe ithuba lokuba ngiyothandaza ngikhulume nalo uNkulunkulu engifuna ukushumayela ngaye kuleli izwe wayesehamba ubaba umfundisi uNdunakazi waphumela ngaphandle kwendlu efuna ukuthandaza abize loShembe umethi uyaphumela ngaphandle lapha konkosi wabona imalasi wayesecela ukuthi aphume ngaphandle kwesango khona azothandaza abize loShembe wayesethandaza uthe sethandaza engakasho ukuthi ameni ngoba uNkulunkulu wakhe wayemethemba kanti uShembe lesihlangene ngaye lapha akamdeli umuntu wakhe futhi namandla umuntu akawadli wayesemmemeza loShembe wayesemphendula uthi uNdunakazi wezwa izwi emkhathini limphendula lithi hayi Ndunakazi ungesabi buyani nize konkosi ngizokuba nani uNdunakazi wangena endlini konkosi esenesibindi wathi hayi indaba ezitha sizawuhamba sizawubuya siyacela ukuthi size lapha ekhaya sizawufika lapha ekhaya senze inkonzo
Uma befika bebizana bezokwenza inkonzo lapha kwenkosi kwase kuthi lo mfana owayelahlekile uthi lapha ekhona yena uNkulunkulu uzamhola azazomletha lapha kwaNzuza. Ithi inkosi kanjani ndunakazi? Ngoba bazana bakaze babonane futhi nalo mfana wahamba lelizwe lingakabi nje njengoba selinje. Pho uzobona kanjani? Khuluma ndunakazi uthembile, uthemba uNkulunkulu wakhe. Nathizwe kundunakazelele bezovuka beka kusasa enkonzweni behamba nomvangeli uZungu waseMelemoti bengakaba abavangeli. Ithizwi ngaphakathi kumfundisi uNdunakazi lithi hayi Ndunakazi nibofike nenze umthandazo kodwa ngaphambi kokuba nithandaze anoqala nimemeza inkonzo kathathu. Uma nimemeza inkonzo kathathu ukhetha umuntu onezwe elikhulu omemeza ngempela, hayi indaba yokudlala. Bakhona abantu abanezwe abamemeza ngempela nangomuntu sefikile. Abantu abamemezayo hayi indaba yokudlala. Ukhetha umuntu ozawumemeza onezwi kuyakuthi lapho la nimemeze khona ngizomhola mina lo mfana ngimuse lapho ekumenezwe khona usontweni uzobe sefika khona. Bafika babafana bevangeli kamenyezwe inkonzo kathathu. Ithe mase imeneziwe inkonzo uyaqalaza uNdunakazi uthi muphi kanti lo muntu ngoba ushembe ungithembisile ukuthi uzomletha akaqhamuki lo muntu waqala wafunda umthandazo useyaqala uNdunakazi uyahlubuka. uNkulunkulu ungithembisile uzobukisa ngami sengibiza abantu abangaka. Ithe inkonzo iphakathi lase iqhamuka lensizwa yaqhamuka njengohlanya yaqhamukisa ibhinqa ngisho izinto lapha isingumuntu engathi ayiphili yeza lensizwa yafika yangena endlini yathi ifofo lapha emsamu wabezwa abantu. Uthi uNdunakazi wabezwa abantu abamaziyo bethi uyena. Bethi noma kanje kodwa kodwa uyena mbothi uyempela. Ngoba uNkulunkulu umethembisile. Uyambuza umfundisi uNdunakazi uthi hey wena uphumaphi kade sikulindile ubusheliphi? Ithi lensizwa hayi mina bese ngingasakuboni lapha ekhaya kodwa kufike umuntu othe uShembe wathi angilalele la kuzomenyezwa khona usontweni kathathu bese ngiyakhona ikhona ekhaya ngoba mina bese ngingasaboni ngahamba imoba zingekho lapha sekugcwele imoba bengingasaboni. Ibali mazile abani insizwa kuyabaneshwa eliyinhlanhla. Khona abantu abanjalo ababaneshwe eliyinhlanhla noma inhlanhla eyishwa. Lensizwa yayazana nenkosi yasekuphakameni yesibili. Bengabangani nezinto bezenza nje bendawonye bephila. Ngaleso sikhathi yayikhona inkosi yamaNazaretha umqalo wendlela. Kwakuthi njalo lensizwa nalomngani wayo wasezulwini uma kushaya isikhathi sokuthi bathandaze base beyathandaza. Ngoba inkosi yamaNazaretha yesibili ikufundisiwe ubaba wayo ukuthi ngezikhathi ezithize noma ngabe ukuphi kodwa ubothandaza. Wagcina seyifaka lento eyifaka kumngani wakhe akasili iNazaretha. Yaphila lento kulomngani wakhe kwase kushaya isikhathi samhla ka-2 kuMeyi 1935. Siyasazi leso sikhathi. Sashaya isikhathi esinjalo kwaphela izinsuku. Isihleli inkosi yamaNazaretha ingungumahlombe ngokuthatha izono zethu inkosi ilanga lamalanga. Ithe ihleli uThixo wamaNazaretha yayisikhumbula ukuthi hayibo kambe mina ngike ngaba nomngani wami engenze nayo yonke into engikhule nayo ngaze ngafunda naye. Ake ngihambe ngiyobheka umngani wami. Yayisibiza umshayeli ukuthi awushayele le moto kwesihambe siyaphi inkosi ngiyobheka umngani wami. Yafika kamngani wayo yehla.
mayiqhamuka umngane uyathuka, hawu Nkosi yamakhosi ufunani lapha kimi ngoba wena sewumkhulu yesabeka uyinkosi yamaNazaretha uNkulunkulu. Ibhade lishwa noma yishwe linhlanhla. Ithi lensizwa mnganami kusho insizwa yasezulwini ngithi angizokubheka ngoba ngihlala isikhathi eside nawe sizwana nawe manje kufikile ukuthi angizokubheka ukuthi usaphila yini. Yabonga lensizwa kodwa ingasajabulile ngoba ukuvakashela uShemba yesabeka. Yayenza inkosi lento kwaze kwaba yikhashana. Yayisithi lensizwa angikhulume nomndeni wami ngoba ubaba wazi leli nxiwa lami noma leli khaya ngilishintshe leli khaya. Ihambe ngiyofuna indawo entsha la engekafike khona. Ngoba lento yokubela ifika kwakhe lapha ekhaya ngiyayesaba. Bavumelana siyahamba lensizwa. Yafuna indawo entsha. Sengiyagcina mshumane. Yafuna indawo entsha yaseyakha. Yahlala lapho kuleyo ndawo. Kwekuhle yangafika futhi inkosi. Yajabula lensizwa ukuthi uShemba asafika lapha ekhaya. Sengihlala kahle impela ngoba lento yokufikela uShemba ngiyayisaba. Kodwa ithando milishintsha inxiwa kukhona into engayiyekile eManazaretha. Ayikiyekile ukuthandaza. Eyakufundiswa inkosi yamaNazaretha isawumngani wayo. Noma ilali yathandaza noma inini yathandaza kodwa inxiwa isilishintshile. Zahamba insuku ithe ihleli lapha ekhaya kungonakele lutho. Yayibona imoto iza yayibuza ukuthi kasubani loza lapha. Ithe mayipaka imoto yehla inkosi yamaNazaretha. Hawu kanti uShemba unjani? Nkosi ngoba sengize ngahamba ngalishiya leli nxiwa lasembumbulu ngayokwakhe emthwalume waze ngani Nkosi ukuthi ngilapha. Yini Nkosi ekutshenile yakudonsa ukuthi ngilapha waze ngani Nkosi? Ithi inkosi mnganami kuyasho ukuthi umuntu. Ithi thina boShembe uma sifuna ukwazi ukuthi ukuphi kulula sidonse emthandazweni wakho owuthandazayo bese siyabuka ukuthi lo othandazayo ukuphi. Ngilalela umthandazo wakho ngesikhathi uthandaza ngakubuka ukuthi uthandaza ukuphi. Ngase ngibone ukuthi uhlala lapha ngase ngiyiza la ukhona. Ugcine nini ukunika uShembe location yala uhlala khona. Ugcina nini ukumnika ilocation uShembe ukuthi mina ngithothwa khona Nkosi ngihlala la. Ngoba uthi mina ngidonsa emthandazweni wakho bese ngiyawulalela bese ngiyazi ukuthi lo muntu awuthandazayo ubani futhi ukuphi. Ngaphambi kokuba kuze ukuthi ukhala ngani uqala bheka ukuthi uthandaza nomthandazo ukuphi. Gcina nini ukunika uShembe. Sonke siyakuJulayi ngimzula umshumayeli ekuseni esho njalo. Bonke abantu bayabopha bayamhlanganweni kwaJulayi. Bazohluleka ukunika uShembe ilocation ngisho eDokodo umuntu esephakathi komuzi ingcwelo wasebuhleni. Ngoba uthi uShembe thina sihlalela umthandazo wakho bese siyabona la ukhona ukuthi ukuphi. Besikade sikwakhangela mshumayeli. uNkulunkulu eyobhabhadisa isilo samabandla. Siphelile isikhathi sami Inkosi ibusise nekusweni.